nokuzalwa kumoya oqothileyo makube kini nonke. Namhlanje evangelini sizwe izimangaliso uJesu azenzayo ngokuba uthi efatha esifunda izifundo zokwazi okunye sola ejubane. Ukuze mina nawe sidinga ukufanele nenkonzo yethu engcwele namhlanje masisongalise noNkulunkulu ngalomzuzu sikhumbula ukuthi yethu sicela isihawu sakhe sicela nomusa wakhe. Asithethelele izono zethu asiyise ukuphileni kwaphakade. Kyrie
Nkulunkulu wena wahlenga sibuyisela kuwe, ake ubheke ngokusa abantu bakho obathandayo, ubaphe bonke abakholwa kuKristu inkululeko eyiyo nefa laphakade. Sicela ngeNkosi yethu uJesu Kristu, indodana yakho ephila kusa kanye nomoya neNkulunkulu izikhathi ngezikhathi. Sehlotsa se tla tlola jwalo ka kgale, leleme la semunu le hoeletse ka thabo, metsi a tla kolla felleng, melatswana e phalle le hwatateng, naha e tjheleng ke letsatsi
e tla fetola ntsha lefatsheng le nyorilweng didiba tsa metsi. Ke lo lentswe la Modimo. Moya wa ka o rorose Morena. Umameng
Inkosi mayibe nani. Ufunda encwadini yevangeli njengoba ilotshwe uMarkus umvangeli. Kuleyo nkathi waphuma uJesu ezweni laseThaya, wadlula kwaleSidoni, wafika olwandle lwaseGalile, edabula phakathi kwelaseDecapolis. Bayisa kuye umuntu oyisithulu nesimungulu, bemncenga ukuba ambeke izandla. Wamkhipha esifubeni, bambeka eceleni yedwa, wafaka iminwe yakhe ezindlebeni zakhe, wayesefela amathe, wathinta ngawo ulimi lwakhe. Wayesebheka phezulu ezulwini, wabubula wathi, Efatha, lokhu kuthi vuleka. Zase zivuleka masishane izindlebe zakhe, wathukulula umthambo wolimi lwakhe, wayesekhuluma kahle. Wabayala wathi bangatsheli muntu, kepha nakuba ebayalile badlula bakusabalalisa kakhulu. Bamangala nokumangala bathi, wenze konke kahle. Izithulu uzenze zezwe, nezimungulu zakhuluma. Nalo ivangeli lenkosi. Mawudumiswe na Kristu.